Nelson Mandela abadlulanga emhlabeni. Nkosi yami, uma kwandlula Nelson Mandela abantu bebaziwa umhlaba wonke kangakanani sonke sisazodlula umhlaba. Sonke sisazodlula umhlaba. Sisazodlula umhlaba. Nkosi yami, kubeka sisi. Uma ekhona ongafunyaniswanga elotshiwe encwadini yokuphila, waphonsa echibini lomlilo. Nkosi. Uma ekhona ongafunyaniswanga elotshiwe encwadini yokuphila, waphoswa echibini lomlilo. Uma ekhona ongafunyaniswanga elotshiwe kule ncwadi yesibili, ogama lakho lilotshwa ngoJesu, ungamamukelanga uJesu, waphoswa echibini lomlilo. Le ncwadi into yenza ukuthi igama lakho lilotshwe kule ncwadi ukuphila. Ayikho enye into yenza ukuthi igama lakho lilotshwe ngaphandle kokuthi uthi Jesu nansi phela. Yona into yenza ukuthi igama lakho lilotshwe encwadini yokuphila. Kodwa wonke umuntu ongatholakalanga elotshiwe kule ncwadi yokuphila yesibili waphoswa echibini lomlilo. Hallelujah. Lena yini umsebenzi, akusasiyo umsebenzi womuntu. Kodwa sekuyabheka ukuthi nje Nkosi yami, ungabe usisi mhlawumbe uDudu ukhona yini kule ncwadi, sakubhasha igama. Hayi sitheni asabheka ukuthi wenzeni, kodwa sakubhasha igama ukuthi igama lakhe likhona. Uma igama lakhe likhona wangena ekuphileni kwaphakade. Hallelujah. Yazi abanamandla into yephanga. Yazi abanamandla into igama. Wonke umuntu owathi mayephelwa kule ncwadi igama lakhe langabibikho, wathathwa ngaleso sikhathi waphoswa echibini lomlilo. Hallelujah. My Jesus. Waphoswa echibini lomlilo. Waphoswa echibini lomlilo. My God. Bazalwane, ukuthi igama lakho lilotshwe akusiyo ukuthi uyazishikeka esontweni. Akusiyo ukuthi mhlawumbe ungathi mhlawumbe kwasithathu izembatho noma amasudu okwenza igama lakho lilotshwe. Kodwa into bazalwane yazigama lomuntu lilotshwe yile ndoda uJesu eyafela abantu ngegazi layo yabahlenga abantu ezimweni. Ayikho inye into engihlekisayo bazalwane nengizwisa ubuhlungu njengabantu abasontayo. Abantu abasontayo kukhona le ndlela abayivezayo ukuthi ngempela thina siyasonta. Uthi mabuza uyakholwa yini? Athi yebo ngiyasonta noma ngiyakholwa mhlawumbe esinye isikhathi. Uthi usindisiwe noma usindiswanga? Athi no, angisindiswanga, ngiyasonta mina ngisindiswanga. Letho itshela kahle kamhlophe ukuthi igama lakhe libhalwanga encwadini yokuphila. Ngoba ithethe ukuthi igama lakho libhalwe encwadini yokuphila ukuthi sindise. Sindise. Lena abantu abangayifuni abathi lento lenza ukuthi abantu bahlukane namasiko. Lalela ithethe ukuthi igama lakho lilotshwe encwadini yokuphila ukuthi sindise. Wamukela inkosi uJesu ibe inkosi nomsindisi wempilo yakho. Sizothandaza sizophetha awufundele lena sifundile uchapter 21 verse 8. Hello. Sambulo chapter 21 verse 8. Kepha amagwala nabanga
abangakholwayo kepha amagwala nabantu abangakholwayo nabanengekayo nababulali nezifebe abantu abathi ifeba ngomzimba wami yakungitshele ngalutho nabathakathi abantu ababulala abanye abantu sengathi lempilo nomphefumulo wafa kwayibona kumuntu nabakhonza izithombe izithixo abakhonza amazintweni uJehova abakhonza amazintweni eziphila emhlabeni nabo bonke abaqamba amanga ayi yabona ke le ivelenzisa ubuhlungu ukuthi lele ibamba lisho wasisikhathi abantu baya emasontweni wasisikhathi abantu bangabazalwane Nkosi sisize uma abazalwane bangaqaphelanga bethu yamanga bazothi sebayele zonke izono kodwa manga abafaka etibini lomlilo ngoba manga kulezithinga phela ngasengathi pencane kushothi mina manga ayafanana nokufeba womsimba ngoba isabelo salabo bantu sisechibile elivutha umlilo qhubeka sisisikole isabelo sabo siyakuba sechibile elivutha umlilo nesibabulali okungukufa kwesibili isabelo sabo